Sanibona bafowethu, ake ngibingelele kunina bonke nje bathandi bomculo nabalandeli enhla nje nasezasi kobhuti abadala nosisi. Bafowethu, cha ngilana kukuzo qhamuka nenkulumo ekade ngiyikhiphe izolo. Ngicabanga ukuthi ke abaningi bayibonile kodwa mhlawumbe nabaningi abangayibonanga ukuvezwa ukulimala kube khona phasi kwalokhu njalo kwenkampani ekade ngikhona. Ngiyazi abaningi bayazi ukuthi uMjabulisi eminyakeni edlule nje kuma-album la khona ube khona ikhampani kade ngaphasi kwayo esebenza kuyona, akhipha yonke khona wonke umsebenzi wakhe. Bekukuningi nje kakhulu bafowethu, kodwa bekukuningi nje kakhulu okwenzakalayo. Isimo sokuthemba ke imanager ke esuke khona uthola ukuthi usanalelo themba ngoba into eziningi besegcina nje kuzegcina sekuthinteka nemali engafuneka ukuthi ithinteke eziqondene nami ngqo. Bafowethu, engifisa ukuveza ngoba kuhambe kwahamba kwaze kwafika ekugcineni la osekujika khona izinto. Ngicabanga ukuthi la sekufike khona sekushintsha nisho iphesenti ekade likhona, kwagcina sekuthatheka amaphesenti alinganayo. Ngicabanga ukuthi lokho ongamele ukuthi kwenzeke, kodwa ke kwagcina kwenzakalile. Ngibe nesinqumo sokuthi bafowethu nginivezele ukuthi kusuka njengamanje uMjabulisi uqhelile kuleyo khampani, usewumuntu ozimele. Ngicathi abaningi banothisisile kule EP engiyikhiphile ukuthi umsebenzi ungaphasi kwami nje ngqo uyimele, akekho omunye umuntu okhona emsebenzini. So bafowethu, kusuka manje ngicabanga ukuthi indawo engikuyona indawo entsha sha. Kusamele khona ke isiza, ngicathi isiza sesikhona, sekumele kube yimina engikhanda ikhaya okuzoba kwelami liphethwe yimi ku-honor mina bafowethu. Bengicela nje sizweni sonke nje niphelele ukuthi ke nifake amandla, nilekelele kakhulu njengasekuqaleni. Ngiyanethemba bafowethu, ngiyazi sisuka kudala, kusuka ko-24 hours kuze kuyogcina la phezulu elokhujaneni umshini wama-hit kwangenela nakwi-EP. Ngiyacela bafowethu ukuthi niseke kanjalo, ningiseke njalo bafowethu. Umsebenzi kulonyaka kubalekile ukuthi i-album nginilethele ngoba ngonyaka odlula ngikwazanga uyilethe i-album ngazimo sezimo sokade sikhona, kodwa ngiyathemba kakhulu bafowethu ukuthi kulonyaka ngiyacela ukuthi niyoseka umsebenzi i-album izoza bafowethu. Nangenjwayelo niyazi nani ukuthi ama-hit into ehlezi ikhona. Kulungile bafowethu, ngiyabonga. Bekuyilokho nje. Ngicathi okuningi kakhulu ngisazoqhamuka ngihlele isikhathi kahle ukuthi ke ngikuveze kahle sibe live sikwazi ukuthi ke sikhuluma okuningi. Ngiyabonga bafowethu, bekuyilokho.